kahle wena makathi ngithini uqophisana nokuthi kuvakasha udadewethu la senilanda udadewabo amaSibisi abanjani abamukelekile kanti ngoba phela abakwasibisi niyazi nani abayihlobo zegama bafana nodadewethu phela akayi kwaMaSibisi bafana nodadewethu cha ngeke impela bafana nodadewethu ugubede namhlanje wakhona usisi wakhe sekuyinkinga kusukela nje endulo oMaSibisi bami nathi ngiyaqhayeka namhlanje mase kuthiwa abasangenelani nathi ukuthi sesibangeni yini ngaphumi wena uye kaMaSibisi mekuthi anikwazi ukuhlukana nifuna ukuhlala nindawonye isidade ingane kamama le mina ngayishiyela ibele yebo Sinibona ukuthi kuzolunga njengoba sikukajeni. Kuzolunga khule. Hayi ungakhathazeki impela nje kuzolunga ungangena njengoba ngisho ungahamba ngisho la uphezulu kophahla kukini nje ungekuhleka Ukhuluma ngathi nje ungabusakhathazeki. Ayikho into ezongalunga. Shitha pakishe mina ke ngihambe noMaSibisi ngeke kaMaSibisi. Ungahamba Ngiyohlala kwakho ke ungahamba nje phela njengamanje futhi singakhululeka kabi kahle kabi. Ngicela kene ngisukela endleleni MaSibisi uzongiqovela lo muntu MaSibisi uzongiqovela lo muntu futhi ngibambe futhi ngizophindela ejele yehlisa umoya dadewethu futhi ngizophindela mina ejele ngicela ningisukela endleleni ke ngifuna ukuyofaka futhi wawuyindoda enjani uthangenze njani futhi wawuyindoda enjani yenze njani uyamazi uma kathangithini uyithathela inqumo zakhe la ekhaya hayi Gumede bengazi ukuthi uyajikela ngoba nakusefika Ngijikela kahle kabi nawe la asihlali nodadewenu sekufika leli bullbet eludadewenu usuyasijikela manje sengathi sina sisizane nawe la usunjena manje Gumede nisizana ngokuhamba lentombazane yakhe ibihotela ngizilento asizanga kuwena wena kaze ngikushela engabe yakhiwe nini kanjani leyo ndlu kabhuti wakhe wazini vele bese khuluma kangaka umthandazo yami yonke le uma bengingambeka ubhuti emthandazo kabantwana wena bathi ngicane ngisizele ntetha ngicane ngisukele endleleni ngifuna ukuyofaka udadewethu ekamereni ngiyofaka ekamereni hamba makatha ngisukele wena ngokukhuluma ngamakamera wazibuso ngamakamera singakhuluma ngongoneni mhlawumbe hayi wena dadewethu awukhulume umuntu ngithi umuntu akangithini usendleleni wena ngithi umuntu akangithini babathi ngithini ngicela ngisusele lento yakini la endleleni ngoba kuzobonakala njengamanje ngiyakuchukuluza njengamanje ufuna uyiqhatha noSisi mina ngicela uhloniphe udadewethu ngicela usuke endleleni ngicela uhloniphe babathi ngithini babathi ngithini hey sis Abigail kusho ukuthi uzohlala unomphela ngizose uzohlala unomphela manje niyansonela ngiyakubuza sewenza kanje babathi ngithini ngithi ngizose ngingcolisa izandla mnandi ukuhlala kwalo mama hawu akuzoba mnandi abantu bezonandisa yini abazile phela uzonandisa hawu kanti bethu manje ufuna ubumnandi phela hamba niye emakhonsathi namagigini kwena miki kamera akekho ozongena ngicela ungisukele kwena miki kamera akekho ozongena ngizothi ngibambe ngimyeke ngingcolisa izandla zami kanti ngikholwa mina waza wehe nani kamera lakho ngala mama sesuzokukhombisa ikamera ozolala kulona uzongena naseshaweni umuzwa wami usuphenduke nje ubhekeni house ndashintsha udadewenu yonke imahambima isizohamba izofuqeleka hayi wona mambo musisi uzofuna ngiphola uvakashile sina zivakashi nathi esinazo sala ekhaya kunani kanti uvakashele bani uvakashela udadewabo Abigail udadewabo naye wathi sangathi awazi namhlanje awusazi namhlanje udadewenu waye umehlisa wena umletha lana wawuzongithwalisa usizi lakho waGumede wase washesha ukuthi wena inkinga yakho usuyitshela ukuthi usazi kakhulu wase washesha usuyitshela ukuthi usazi kakhulu hayi usheshile ukhohlwa wena lasi uthi usheshile ukhohlwa sekufela ngicikeko kungcono bakhona udadewethu futhi kodwa ayikho into ozoyenza uyogcina ngokucikeka ayikho into ozoyenza ngoba ngempela nizongidonsa ngekhala wena noma kathangithini yabona njengamanje uqinisile udadewethu ake ngishintshe manje engabe uzohlala isikhathi esingakanani lo dadewenu ngifuna ukubona nangi kakhulu shintshile manje uyibo ngikhathele usadlala uGumede ho